Yeah, listen. You pump it up. Yeah, she's man. Yeah, you can eat. Sure. This is very nice because you don't want your mind. Yeah, I think I'm trying. One thing I'm container kenina. Umuntu lona ophinde amantombazane. Ngoba kiphinde amantombazane akekho ne. Ufuna kwenza iplan ukuthi uyithole. You want to keep me doing the class. I'm trying to say. Don't take it down. Ngathi kuzwe ngani? Apile. Ingane yakhe ngithatha ingane yakhe kanje Bhatho mamela Bhatho usungeza kodwa mozolandela umthetho emission sho Sure. Okay, sure. Manje leSouth Oh yeah. siyomnika nomali sithi yonke iphelele Umtholile. Okay. Thank you. Ukuthi siyakhona manje. ya kumele siya Space. Bazokhama ngaya. Okay. Man, mtshelo umuntu sisidani. Mina ngizosusa kuyena. Hey boys. Anaconda yakhuphuka intaba lapho. Yeah. Uka. Sukhona okay, sengishaya sile. Khulumile Bhatho noma uyadlala. Yeah, sukhona. When I was in la eThekwini main. Oh yeah. All right, ngizwa manje. Kuleka izozi kuleka. Ubona-ke labantu bazoqhamuka ngala. Thina sidinga i-backup, uzothinta i-backup yami. Okay. Yeah, esohamba la just in case. Alright, mayishuba ngizowenza kanjani? Ungakhathazeki ngakho mayishuba. Kodwa makuthi iyashuba. Mina ngizobaleka. Okay. Ngoba lo muntu uyangazi. Futhi Wena nawe ubaleke ngoba le muntu uyingozi. Alright, angizobaleka kodwa ngiyifuna ngani yami kodwa ke fine ngiyakunderstand. Lesihambe nge-order. Makwenzeka i-mistake. Hayi, right. Uzoshuba. Alright, asambe. Sure. So let's be feeling. Alright, hip. Where is my money? Kwa ni mali ngani yami ipi yona? Shoba neba. Bekethi imali. Ingani kodwa. Listen. Okay, listen.
myself. It's my money. This is 210. Where's the rest? Where is my money, dude? Ingane oyiphethe. Where is my money? Ingane oyiphethe. Angikwazi ukunikeza imali Where ungaphethe ingane. is money? Uyangitesta. Kodwa nawe ingane yami oyiphethe. Uthe wena imali yami ikho. Mase ngifika la imali yami isabheka. The fuck is my money here? Bro, angeke ngikwazi ukuba nalo business. Ngiyangiceza le business. Okay. This is simple. Uyinikeza imali yami. Ngumqala wengane yakho. Awukwazi. Choose one. Nezimali yakho fine. Simple. So, sizokwenza kanje lento. Sofika la nemali isine 20% interest. Kodwa kanje asibande. Right? Bakinathi lawo. All right? yazi ngizibenzima kanjani ukuhlanganisa le mali. I don't care. Bring my money at the right time. Zokufonela, awungifonela. Okay? Right.